Dokotela. Siyabingelela abathandi bohlelo lwethu uThenjiwe TV la khona esisuke sizohlinza inkomo siyidabule ubani nobani azibonele ukuthi uyidla ngaphi kwelinye izwe ngapha kuthiwa isemampondweni umuntu nomuntu makudliwa inyama uphatha umese wakhe akekho oqobela omunye nobani uyasika la athanda ngakhona adle nalolu hlelo lwethu lunjalo sinezinto eziningi esisuke sizikhuluma ezinye ziyamthinta umuntu kusasa zithinta omunye kusasa ithinta omunye ekugcineni bonke abantu bayathinteka abantu bayajabula abanye banezikhalazo zokuthi hey lapha mangake ngithola ithuba noke ngibuza ukuthi mangithola ithuba noke ngicela incazelo ukuthi njengabantu ke sibathandayo siyathanda ukuthi bengacindezeleki ngoba njengoba kuzoqala uNovember sizoshintsha futhi sizoba nendlela enye sisebenza ngayo sihambe masivala leyo ndlela sithethele imibuzo impilo esizoyiphila nani nonke njengoba nila siyafisa kakhulu ukuthi lento siyenze njengokuthi uma uthisha efundisa umeke wathi ukhona nombuzo kwangabikho ophakamisayo kuba kuhlungu ngoba awubusazi noma izingane bezikuza ukhuluma noma bezingakuzwa kodwa ma beba nemibuzo uyabona ukuthi okay laba bantu ikhona indlela ebesihamba nabo bayizwa nani ke sikhulume ngento ezithinta amadlozi into ezithinta izinhlanhla amabulawo ukhona umuntu ofisayo ukubuza okuthile sivula indlela sivula izandla zokuthi ke cha ukhululekile noma ungathi ubuza iphupho ngoba abantu abaningi bayathanda ukwazi ngamaphupho siyacela ebemathathu nje amaphupho kuphela sidlulele kokunye ngoba masithethela wona wodwa ingaphela ishow abanye bengabuzanga make langene lokuqala salichaza langene lesibili salichaza langene lesithathu sicela ameke la amanye kube ukuthi kuzimibuzo yahlukahlukene ukuzala umbethe konke esikhulume ngakho khululeka buza sizokwazi ukuthi ke nawe uphenduleke ngenkulu inhlonipho nangolukhulu uthando siyazi ke bakhona bazobuza into eyodwa asinankinga sizoniphendula ngoba siyanithanda sila esikhona kuThenjiwe TV ingenxa yenu so ke siyafisa ukuthi ke sibambisane njalo siyeni phambili iqiniso lodwa esilikhulumayo lokuthi angeke nithole izinto eziphambene nothola izinto eziright futhi nizawusizakala inkosi inibusise nisazolalela nisazobuza uNkulunkulu anenzele umusa nisizakale. Mina nje dokotela umbuzo wami wokuqala nje akukho kwamakhathakhathano nakho esingabanika kona ukuze basubscribe ngoba labantu abasubscribe imibuzo ingenile kodwa hayi ama-subscribers hayi anyuka kancane kakhulu akukho nje mhlawumbe owabekela kona noma ukulushana nje bavakashela ukuthi bazosubscribe ngenkani-ke manje ngoba ngiyabona ukuthi hayi abafuni ukulokhuzana. Hayi ngikholwa ukuthi njengoba susho kanjalo nje kuzokwenzeka umlingo nje uzobona bazobuya abantu bakhumbule ngoba lokhu ukuthi abantu besubscribe kwenzelwa ukuthi ngaso sonke isikhathi ngesikhathi esifanayo mase u9 9:15 into bayithola njengoba injalo ngoba silezi iphutha uMandayi siyayikhipha izinto ngicathi lokho kuzosiza kakhulu lapho ukuthi umuntu akaregister ngosubscriber mahhala bese thina ngolesihlanu ngomsombuluko sibanika izinto zabo ilokho engibona ukuthi asikuveze. Hayi bakithi singaze sinifake ufufunyane akusubscribe ngempela kumahhala ukusubscribe uDr Mnguni TV ni subscribe nakhona la kuThenjiwe TV kanye nakuThenjiwe Comedy kumahhala ukusubscribe imibuzo bayangena bayabingelela bayayibika ngeke ngikwazi nokuyifaka yonke
siyabingelela nathi sinabantu la ayikho indawo engingasayibonanga khona East London khona London baseLondon khona uNtuzuma khona uMpangeni khona Nelspruit khona ayikho into engekho siphethe oLundi oNewcastle hayi ake siqale sithathe imibuzo ngicela niyifake imibuzo ingene ngoba ngesiphinde silithole mhlambe leli thuba lokuthi udokotela athi hayi ngizophendula noma yini eniyibuzayo. Nangu uAngel ethi sanibonani ukhona yini umehluko phakathi kokugeza olwandle noma emfuleni noma empophomeni uma izinto zingahambi kahle? Uma ukhona umehluko yini lo umehluko? Uma umuntu eyogeza emfuleni umuntu eyogeza olwandle umuntu eyogeza empophomeni umehluko lowo oqala umehluko wokuthi akufani ugeza emfuleni nokugeza empophomeni nokugeza olwandle. Na umehluko kokuqala ake ngichaze nje ngomfula. Umfula nechibi. Umuntu owazi ichibi nomuntu owazi ukuthi ichibi liwumfula nomuntu owazi ukuthi umfula uyichibi ukufana nomuntu ongenalo ulwazi. Umfula amanzi ahambayo ezeyongena olwandle. Umfula ke lowo ohambayo ongenayo indawo la kuthiwa uyagcina la kuthiwa umile la. Abantu abageza emfuleni abantu abasuke beyolahla mhlambe kwafiwe ekhaya noma ufelwe ingane noma uphunyelwe isisu noma ufelwe umfowabo. Labo bantu bayahamba beyomfuleni ohambayo befike begeze khona. Ukugeza kwabo khona basusa leli thunzi lihambe nomfula lize liyofika olwandle leli thunzi. Omunye mhlambe unesilwane uyena ofunakala ayogeza emfuleni onjani ohambayo ngoba unesilwane esithile simbambile uyageza emfuleni uyasilahla. Makuthiwa uyolahla into uyilahla emfuleni onjani ohambayo. Umehluko ke phakathi komfula nechibi. Ichibi amanzi amile angahambi wona amile nje noma ngabe likhulu kangakanani noma ngabe lincane kangakanani kodwa lawo manzi lawo mengahambi kuthiwa ke yichibi. Umuntu olahla isithunzi nomuntu olahla isilwane nomuntu owashonelwa ozogeza akagezi echibini ngoba ichibi lona alihambi. So lento sukuyilahla lento sukuyigeza isuke izoma lapho. Umuntu ofikayo ufuka uyangena naye lento ayithathe nofikayo ufuka uyangena lento ayithathe. So umuntu oneyinkinga akayi emfuleni akayi echibini kodwa emfuleni khona inkinga zakhe izohamba. Kodwa umuntu ohlushwa idlozi nomuntu ohlushwa isithunywa odinga ukubhabhadiswa noma odinga ukukhulekiswa emanzini angene ngokwesisu samanzi lowo muntu lowo usiwe echibini. Umehluko ke lowo. Ichibi alijwayele ukuhlala izinto ezithile eziyimvelo. Uwabona amanzi uwabona engashi kusuke kunesilwane silapho phakathi. Ngaba ingwenya kungaba inyoka kodwa ofishi obubble lezo zilwane ezincane amanzi ayasha zikhona. So ichibi mawuthi ichibi elikhulu kuyenzeka libe nento ethile eyenza lamanzi angapheli kodwa ungena khona usuke uyothola amandla
ungene phakathi uphume, ungene phakathi uphume njengomuntu ebhabhadiswa, kusokwenziwa kanjalo. Umehluko ke lowo. Okwesibili, okwesithathu umehluko uthinta impophoma. Impophoma ihlukile yona ngoba awukwazi ukungena empophomeni uguqe, kodwa empophomeni ungena ume. Ngalesikhathi ungena ume empophomeni amanzi ayizela wona kuwe ekhanda, awuwezi kahle njengalapha echibini ofike wafakwa khona waphuma. Lapha nothi uma nje amanzi ebengena kuwe ebekuthela ngamandla. Impophoma yona ke izodiliza umthwalo. Mawuthi unomthwalo ubangazidalwa, unalento okuthiwa isikhwakhwalala, uneshwa uhamba nalo. Impophoma iyakushaya lokhu, iyakuvithiza, same time kuyahamba, uyabona kuhamba amanzi akho. Abantu sebayiyona impophoma, ayiseyona liyaqala impophoma. Abantu bayaphambanisa. Uvela athi umuntu uyolahla umuntu isilwane avela amhambise empophomeni. Asilahleki isilwane empophomeni, asikaze silahlwe isilwane ngempophoma. Hayi ngiyocupha umuntu, akaze umuntu aqushwe ngempophoma. Mawuhamba impophoma leza lapha ngakithi ufika khona izinkukhu lapha zinqunywe zashiwa kanjalo, khona amakhandlela, khona izinaliti, khona izevatho zabesifazane zangaphansi, kukhona yonke inhlobo lapha esuke iyenziwe njani, izolahlwa lapha. Okurong lokho. Impophoma iyayekhela ukuthandaza kuphela. So ke uma empophomeni esinjalo, ingilozi yalapha isuke ingasekho, ngoba impophoma idalelwe ukuthi kuyabantu abayengesihle, abayonikela, abayothandaza, hayi abayocupha abantu, hayi abayolahla izilwane, hayi abona bese beshiya kanjalo nje kungcole kube nje empophomeni ungasakhoni nokungena uthandaza. Umehluko wempophoma. Ulwandle ilona okuthiwa uNkulunkulu medala umhlaba wawusekela ngolwandle. So njengoba thina sila sonke sikakwe yilo, siphila emseni wolwandle. Uma ulwandle lungadinwa lungasimboza, uNkulunkulu ke olwandle kunezidalwa. Elwandle khona abantu laba esibabiza ngeenkosazana, kukhona izinkomo, kukhona yonke into ongasuyicabangi. Labantu bakini enithi maniyogeza kade beshonile, enithi niyogeza emfuleni, nisuke niyobathumela olwandle. Amathunzi abo ayahamba yolwandle. Ngalesikhathi wena uyogeza olwandle, uyokhulumisana nabo, uyonikela kubo, uyolanda bona ukuthi ke abakubheke. So ukugeza olwandle kunamandla kakhulu ukudlula umfula, ukudlula impophoma. Olwandle ngoba kukhona izidalwa. Olwandle ngaphansi kwamanzi olwandle kunemizi khona, kunabantu abahlala lapho. So wena kathi unikela olwandle ugeza ukhuluma, usukhulumisana nabo. Kunamandla kakhulu ukugeza olwandle. Umehluko akukhona ukungena khona ubhukude bese ucabanga ugezile, kodwa ukungena olwandle ngamasiko. Unikela, uqeda ukunikela bese kuyima uthatha ugeza. Olwandle uyakhona unikele ugeze ngisho umuntu ungekho, uyawubona umehluko ngoba kunamadlozi alapha. Kathi ke ngiphendule kahle ke ulwandle, amanzi, umfula, ngaphinde futhi ngachaza umehluko, ngaphinde ngachaza ulwandle lunjani, ngaphinde ngachaza impophoma ukuthi injani, ngachaza nomfula. Umfula uhlukene kabili, khona umfula nechibi. Cathi umbukeli wethu unelisekile njengamanje, singadlulela komunye. Hayi wayichaza kahle, kade kusakhala nje ikhansela langakithi lithi into esiqedela amanzi lama baby shower, abantu abaye kwenza ama baby shower ngoba iwona enza singabi nawo amanzi eSouth Africa. So sesiyazi ke manje ukuthi hayi asiyeke indaba yokucabanga ukuthi into eyinamashawa ziyageza kiyo olwandle, akiyo olwandle. Angaze ngoba thina singakwazi ukubhukuda. Uma ufika sithi senze ngisho ama pool party, siyayirawunda ipool thina singangeni.
ngiyangibone lapho ngithi fanele siyocela izayonzi sifundise ukubhukuda ngoba ingene olwandle hey ngene olwandle hey umuntu omnyama ukwazi ukubhukuda uma exakekile kuphela we don't swim for fun siswima mesiyogeza izinto mhlawumbe ingakho sikusaba nje nokubhukuda. uFaith uthi kuShoni ukuphupha umuntu efuna ukushayisa ngemoto kodwa ngibaleke ngokuphapha emoyeni nokuphupha umuntu ekulwisa njalo nje kodwa ngimshaye loyo muntu. Angiqale ngalokugcina ukuphupha umuntu ekulwisa bese uyamshaya lowo muntu lowo unemicabango emibi ngawe kodwa ithongo nedlozi nesithunywa sakho kunamandla okunqoba leyo micabango emibi. Kokunye kusona imicabango emibi uyalokhuzana uyathakatha straight kunemithi akuthakatha ngayo kodwa idlozi lakho lenza njani liyavika ilona nqanda lokho ngamanye amazwi li strong idlozi lakho mawukwazi ukunqoba ephusheni. Uma uphupha umuntu efuna ukushayisa ngemoto kodwa manje bese uhamba emoyeni ngicabanga ukuthi lokho imoto uyiphupha kuyinhlanhla enkulu kodwa manje mawuphupha ifuna ukukushayisa hayi kusuke kungekuhle kahle. Ukuphupha nje imoto ifuna ukushayisa kusuke kungekuhle kahle. Uma kwakhiwa umuthi wokushaya umuntu noma kwakhiwa isilwane esizoshaya umuntu kuye kuthakwe namafutha emoto. Imoto mayiserviswa kuphuma amafutha amadala ayathathwa ehlanganiswe nemithi ethunywayo ngoba imoto ihamba isheshe. So umuntu megadlwa kuthathwa leyo nduku leyo ifakwe lapha bese ke iyathunyelwa ivela kuwe le nduku sengathi imoto kanti uyashawa. So ukuphupha undiza ubaleka uzundiza kuchaza amandla omthandazo kuchaza izithunywa ezikubhekile ukuthi ke yizo ezikuvikelayo uma ushawa ngemithi engalungile. Lisho njalo ke leli phupho liclean akaqaphele aqine emthandazweni noma aqine ezintweni ezisebenzisayo zokumvikela. Hayi cha siyezwa kodwa ukhona komunye ngimaziyo wakwashayiswa iLand Rover esethi ayafika ama-ambulance azomthatha wathi ngicela ningangithathi ujabulela ukuthi nje awuyazi yangithinta le moto ekade ngangiyihalela. Ubona kahle ukuthi hawu inhlanhla yami kade ngangithandaza. So asiyeke ukuthandazela iy'moto esingayi-afford ngoba sizoze siy'thole ukuthi siy'thinte ngokuthi zisishayise. Leli phupho awu-2 kodwa sizolithatha ngokuthi lilodwa ngoba belivela kumuntu oyedwa. Sesifundele ngicela ukubuza ku-Dr. Mnguni kuchazani ukuphupha uzilele umncane wakho okudala ashone. Umncane angazi noma usho umuntu okulamayo omncane kunawe noma umamncane kodwa ngiyacabanga ukuthi impendulo izofana noma ngingathi umamncane ngoba umuntu wakini osashona uphupha umzilele. Ukuphupha uzilele umuntu kuchaza ukuthi ekhaya ngalesikhathi nigezwa anigezekanga kahle. Lo owashona amasiko okugeza niwenza kahle ngoba nakho ukugeza lokho ukugeza umuntu oshonile yoba sizoba ney'nhlelo ezintsha sizokufaka ukuthi kahle kahle umuntu oshonile manje kuthiwa niyomgeza nimgeza ngani ngoba abantu babane bedumela imbuzi bayibulale bethatha umswane bothi ngci bethatha inyongo bathi ngci kuhamba niyogeza kugeza sekuphela cha bakwenziwa njalo. Kunamakhambi phela afakwa lapho kuthiwa umhlamba amanzi ungeza dlozi imithi lena yokugeza phela nekade kushoniwe imlulama kuhlanganiswe lapho bese kuthelwa inyongo kuthelwa umswane izingane zonke zala ekhaya zigezwe ebusuku ekuseni singakakhulumisi umuntu lobu bulawo bunenyongo coyi inyongo ufaka inyongo awusangenanga umswane sebeyaphalaza manje ithunzi balikhipha ngaphakathi beqale ngokugeza. Manje abantu abaningi
bayenza kalula ube ukuthi hayi masifake nje inyongo safaka umswane sekuphelele akwenziwa njalo lokhuyana kuye kuthathwe kuyobekwe esangweni kwenzela abantu nabo futhi babefika ekhaya banendlela abazoyigezela ngayo kodwa nina nenze imbuzo ukuthi abageza mase nigeza nena umndeni kunobulawu bakhona so lo mntwana uyathola ukuthi abagezekanga ngendlela kwaba ukuthi ukugeza nje bangageza ithunzi lomncane lisamnamathele namanje nje bephupha emzilele nje uchaza ukuthi ithunzi usahamba nalo hayi cha wayibeka sayizwa iyazwakala mengabe ngiyile emngcwabeni womuntu kodwa ngangaya emathuneni ngagcina esontweni kufanele ngiyogeza nami izandla lithi iBhayibheli obekhona etendeni lokuhlangana ungongcolile alisho ngisho amathuna lithi nje obekhona etendeni lokuhlangana ungongcolile ma ukhona nje lapha ehholo nalithi ibhokisi lapha umoya walomuntu unahaqile nonke ungongcolile funeka mawufika ngaphambi ukuthi ungene ekhaya kube khona uhlelo lenzayo siyakhumbula kudala wakuthi makubuye emngcwabeni abantu abadala becaphula umlotha bethe ezandleni nize benithi amadlebe beniqinisa ukhakhaya ukuze ningahaqwa bese bayahamba bayogeza okubalekile ukuthi muke wayabakhona la kushiwe khona kufanele uthole uhlelo lokuthi ugeze sethu ukugeza bese uyakhululeka ithunzi ngakunamatheli thina esifika sekudliwa ke esingabi naso isikhathi sokuya esontweni nasemathuneni sifike nje sekuzodliwe ukuze phela kungachithi ukudla ngoba kusuke sekuthengiwe nathi kumele sigeze yini nina njanigezi nina ninathunzi aninalutho ngoba beningekho nina nje nifike nizo-supporta ngapha ngasekudleni niyikhululekele kodwa umuntu obehlanganyele etendeni lowo muntu lowo ungongcolile waze waya ngisho emathuneni omunye kwagcitshwe khona wabuye waye ekhaya ungongcolile ingakho phela bebethi abomndeni sicela niqale nidlule lapha esangweni nihlabe izandla bese ningena ngasekhaya ngoba nina seningena lapha nihlambile nje seningena nihlambulukile khona nani-ke nasemakhaya enu fikani nihlambuluke bese niyangena so nina nifaka ngesupport yokuzolekelela ukuthi-ke igross eyenziwe bengabe sebelimala bomndeni engasadli muntu sekuphele konke ayikho inkinga akukho ukungcona kini hayi thina nje siyafonelana size sithethisane ukuthi hayi boshesha bo sekuyaphakwa phuthuma nezingane ngimele la kulayini kuyaphakwa manje hayi siyezwa uyayichaza uyibeka kahle dokotela ubuyile uthi sawubona dokotela wethu ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu afakwe isipoki izinto zomuntu zivaleke nje ngenxa yesipoki ahamba naso yini isisombuluko makunjalo isisombululo somuntu ohamba nesipoki sijulile lento ebuzwa yilo mntwana baningi abantu ababhekene nayo ngoba isipoki ngeke uzusibone kodwa izenzo zesipoki uzoyibona one umuntu uyalala ebusuku yedwa kodwa emaphusheni kube ngathi kunomuntu anaye noma kunomuntu ambathe naye umuntu uyahamba angalungelwa yilutho methi uyalungisa kungalungi uhamba naso uhamba nomoya waso okugcina siyakwazi isipoki ukuthi mawulele ebusuku uphuphe udla siyakwazi isipoki ukuthi sihambe nawe sibe umngani wakho ephusheni omaziyo nihambe kuze kufike isikhathi sokuthi kumele niyochama and nihambe endaweni oyaziyo nikhululekile hayi ake ngichame mfowethu ngabe umfowethu hayi ake ngiyochama sisi hayi akho inkingi seniyangena seniyachama kanti wena uchama la embhedeni uyaphaphama ekuseni umbhede awuseyona lento ethi uyiyona
nawe uyazizwa ibongimanzi phela manje kanti ufike umoya bazokushintsha wakwenza ukuthi uchame omunye ngampela angachami kube kuyikhulula kube sekanje sesithethe kanti sekwenzeka into ejulile isipoki kokunye singezi ngalendlela engiyichazayo size nje ukuthi umuntu uyalala nje vele ukhinyeke nje nompela sabathe ukhinyeke nje nompela sabathe ukhinyeke nje nompela kokunye uthi uyalala vele sifake nje ilangabi lomlilo nje sikushise nje uthi sabathe uvula amafeni uvula ama-aircon uvele kufake ukushisa ukuthi ngila julu kube nje yana isipoki uthi kumbuzo sixazululeka kanjani injululwazi yomuntu olaphayo ngoba isipoki siyahamba siyocela ethuneni sivuke size kuwe esinye siyahamba ngokwakhiwa esinye siyangena ngemithi ethile esivusayo ukuthi asime so ke uma ufuna ukusisusa sekutholakala ukuthi isona uba nendlela yokuthi ke uye kumuntu akwazi ukuthi akuncede asixoshe ivela lapho ke lento yokulahla ukuthi hayi ke ngiyalahla noma ngizosusa into engihamba nayo ivela kanjalo lo mbuzo oshiwo usisi la ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi kumnandi ukudla komncwabo angazi ndodakazi lapho kushiyana imncwabo ngoba imncwabo siyahlukana ayisafani yakuqala sekunomehluko imncwabo impendulo yami izothi angazi noma kumnandi kwezinye indawo kumbi kwezinye indawo angazi kodwa ngingasho ngithi kumnandi ngoba ngeke uthi kumbi ukudla komncwabo ekubeni kusuke vele kunezifo ukukhala okudajukiwe kodwa nje singasho ukuthi kumnandi konke ngoba kusuke kuwukuthi kuyaduduza ngingaphendula nje ngiqinise lapho ukuthi hayi kumnandi ngoba futhi uma kuzongcwatshwa bese abantu abazoduduza la ekhaya bephakanyelwe benzele ukudla ngokuthi phela bazobe sokude bese bebonga bengadli umndeni uyalimala ngalokho ngoba nawo usuke uzama ukuhlangabeza induduzo eniyilethile ukuthi ningathi nibuyele emuva senibulawa indlala sokwaba khona izifo lezi kuthiwa oshukela abantu abadala nabantu abasuke besesuke bemba kusekwenzelwa lokho kwenye indawo yangakithi kwathiwa cha akuvala ukudla emncwabeni kwavalwa nje mhlambe imingcwabo emithathu hayi umngcwabo wesine kwathiwa lutho ngeke iyagcilaza lento kunabantu abasuka kude basuke bezela bofika nemagaraji bethola ukudla ngeke kwathiwa cha akubuyelwe ukudla akwenziwe ukudla hayi ngoba usuke unemali kodwa abantu babezokusingatha nawe ufunakala ukuthi ubacabangele so umbuzo ngiyawuphendula ngithi mina kumnandi ukuhlukana ke indlela ukuthi kusuke kwenziwe kuhlelwe kanjani kodwa mina engikwaziyo nje ukuthi mengabe kusuke lokho kudla kuphekwa abakamfekayo funeral services hayi nikhotha iminwe nisuke nikhotha iminwe mekusuka kade kungcwaba abakamfekayo services hayi ngangabona omunye evuka emngcwabeni wakhe wathi hayi imani kancane nizobe ningifake emgodini ngisayodla lapho kaMfekayo babakhasta abakhulu balolu hlelo uMfekayo Funeral Services benza umasingcwabisane kanti bayakungcwabela noma ngingathiwa ubunganawo umasingcwabisane nabo Mfekayo Funeral Services. Thank you so much ngama super chat. Siyabonga kakhulu ayayisiza kakhulu i-channel siyabonga kuZulu Lessons with Thando noMzandile Mbalo. If ufuna ukuphasa kwi-channel kune-sign $1 la muqeda nje ukufunda ama-comments uklikha yona sijabulela nje noma imali nongaba nayo singaze siyodla emncwabeni
nikhona bakithi. Kodwa-ke nje ngikushoyo ukuthi imingcwabo yakamfekayo funeral services cha, okwakhona ngiyabakhulumela bandla, kumnandi ukudla. Kumnandi nje impela, ngibafonele nje ngibabuze ukuthi kule weekend ningcwabaphi, ngenzela ukuyodla nje. Nangu uNomzamo Mkhize ethi sanibonani baphathi bohlelo, ngicela ukubuza ukuthi amathunzi amnyama uwasusa kanjani? Uthi ngoba isiZulu uthi uwasuza kanjani? Uyasibona isiZulu? U-autocorrect uthi uwasuza kanjani? Kodwa-ke kuyacacisa ukuthi uwasusa kanjani, ngani futhi? Okunye uma wazalwa wembethe, ikuphi okumele ukwenze ukuze kuqonde izinto zakho? Susa amathunzi amnyama nokuthi uma uzelwe umbethe wenze njani ukuze izinto zakho yiqonde. Amathunzi amnyama asuswa ngokuthi ugeze. Ukhona umuthi okuthiwa umathunzi eyintaba, umathunzi amnyama, abanye bathi umnyamathi. Umuthi lobo osebenza lokho ukuthi uma ugezwe ngawo, ukwazi ukuthi-ke kubaleka amathunzi kuwe. Ahlukene-ke amathunzi. Khona amathunzi okufelwa, khona amathunzi okubulala wena ubulale, khona amathunzi okuphuphunyelwa isisu, kukhona amathunzi okushonelwa umntwana esemncane idate ingakaphumi. Ahlukene amathunzi, kuya ngokuthi wena unamaphi amathunzi. Umuthi onjalo okwazi ukukunceda ukuthi wazalwa umbethe, ukuze kulunge izinto kumele wenze njani. Ufuna uthole phela igobongo okuthiwa isambulo, ngoba nakho lokhu kumbula ufuna sekuchaza. Umuntu mawazalwa embethe akushiwo ukuthi uyisangoma, futhi akushiwo ukuthi kumele athwase ngoba nakho wazalwa embethe. Ukuzalwa umbethe akusho ukuthi uzoba isangoma, sekumele uphoqeleke manje ukuthi ube isangoma. Into edala ukuthi abantu abazalwa bembethe ubabone sebeyizangoma, igobongo, inyanga nezangoma nabathandazi bamane bethathe igobongo ledlozi bezomiselela ngalo umuntu ozalwe embethe. Manje ibe siyaphambana beqhumise idlozi engabe bamnikeza igobongo lobukhosi, isambulo bukhosi, isambulo bukhosi, ngoba leyanto isuke ichaza ukuthi wena uhlukile kwabakini, unento ewuphawu lokuhlonishwa ithonga likuphila. Udla igobongo lesambulo bukhosi, emva kwalokho bese uyanqanjiswa. Umuntu ozalwe embethe ufana nomuntu oyiwele, ngoba ey'ntweni zakhe zonke kuye kube khona umnqwambo enziswa wona wokubamba lobu bukhosi bakhe. So kufanele ulandele lokho Nomzamo Mkhize ukuthi umbulwe ingubo, uthole igobongo, emva kwalokho ingubo yakho ikhungwe ekhaya, iphinde ibongwe, zizokhanya iy'nto zakho. Kodwa lokho uma ungakwenzanga ufana newele lesibili elivele lingabi nawo umqondo walo uthathwe elinye, nawe umqondo wakho uphazamiswa yilaba abantu abadala. Ilokho okufanele makulandelele bese uyakwenza. Ngiyakubona ukuthi kade embula ingubo, ubone sekhipha iy'ngubo lapha amacansi, ekhipha imiqamelo, ingubo zokulala, uthi usephuma inkundu useyambela. Ucabanga ukuthi umbesa bani kahle kahle lo mntwana ngoba phela ubembula ingubo. Yenzani uthengela ngisho iy'ngane zala ekhaya ey'ncane nezashona kuthiwa akayithengele, athenge uma uthi uyabheka lapha iy'ngubo ziza la ko-30 kuthiwa uyaphothula bembula ingubo. Isitayile esikhona esi-wrong. Uma uhamba nathi nje lapha ngomsombuluko amaqiniso, bona uma bekwenzisa kanjalo uthi wo, angizukwazi ukuthi angithwasi ngibula ingubo. Ungibula ingubo nje akunasipho ozosinike omunye umuntu, wena ukhokhela inyanga ikulungisele lokho kuphele kanjalo, uthenge imbuzi kuphela kanjalo. Akekho umuntu uthi uzomupha into ethile ngoba enzeni. Uma ulandela la kule show kasisithenjiwe usentanteni ngoba uzothola lolu lwazi bese uyaqaphela. Uma kuthiwa ingane yakho noma ingane yakini sekumele ithengise zonke lezi zinto ukuthi cha akwenziwa njalo, mina ngenze leli lokhu ngiphele. Umuntu mina engazi
futhi nakhona wabela amadlozi athile, hayi wonke umndeni nezihlobo. Umuntu osuke ethwasa, kuthiwa akambathise idlozi, akambathise abadala abaphethe lo muntu, nalo muntu omenzela izinto, ngazi kuyinjalo. Kodwa hayi inqwaba le esesiyibone yenze, abanye kuba amafriji, yimbhede, kube ngathi umshado, kanti umuntu bethwasa. Xa-ke ukuthi le mali engaka ngampela yenza ini ithenga izinto, ngoba phela lo mntwana uzothwasa uyihluphekele, mhlawumbe omunye uyimele, mhlawumbe omunye akanabazali, kodwa futhi ngeke azaphume, kuthiwa ngeke uzuphume inkomo ingekho, nazo zonke lezi zinto. Inyanga lena-ke emthasayo siyomema abangani bayo-ke bezobuka-ke le ngane yabantu igilazeka iphiwe. Cha, kurong lokho, akuhambe izimpahla zalabo abathile ithongo elizolokhuzana elibaziyo ukuthi-ke cha laba kufuneke bembese ngokuyindlela ekayo, hhayi ukuthi umuntu agqilazwe. Ngicabanga ukuthi-ke ugogo la ngalibalele uSisDineo bazongifakazela, ngoba bayayazi into engikhuluma ngayo ukuthi kwenziwa kanjalo, hhayi ukuthi umuntu esethengisa imibhede namafriji nama-wardrobe. Siyakukhuza lokho ngoba sithi simele iqiniso lendabuko nesintu sethu nangokulapha ngendabuko. Izinto zonke abanye ngike ngibone umuntu mezo mbulwa ingubo kuphinde kuthiwe akathengelwe yena izipho. Ngabe nalokho kurong ukuthi lo bezombulwa kube uyena othengelwayo izipho? Lo bezombulwa uma ethengelwa izingubo noma izipho, basuke bekhunga lenhlanhla eza nayo la ekhaya. Njengoba ezebe nje embathe ingubo unenhlanhla, ufana nomntwana okade efunda, bese ethole iziqu zakhe, kuye kuthiwa kwenziwa ibrayi noma kwenziwa iphathi, bese ebongwe ephiwe izipho. Into enjalo, yingakho kuthiwa-ke uma ukade uzala umbethe, inyanga mayisikwenzele into yakho kumele idede umndeni, bese uyakhunga umndeni, ukhunga umndeni, nabasekhaya bakukhunge, leyo mali bese uyigcina uyothenga into ozoyibona. Kuba kanjalo. Yingakho phela njengami mangikwenzela, ngikwenzela ngembuzi namhlanje, ekuseni kusasa sengifuna umndeni uze nembuzi okukhunga ngayo. Abami nje abenzelwa yimina babona ngey'phandle eziwu-2 ukuthi lo wenze lowo mngundo. Esokuqala esami engimfaka sona ngale mbuzi yomsebenzi kanye nomnqwamba nenyongo yakhona, kodwa bakubo bakhipha imbuzi yokubonga edlozini, kubonga le nhlahla engaka enikezwe lo mntwana, bayayikhunga ukuthi ayisebenze la ekhaya, bese bemfaka-ke esiphandla, bese beyamelula, bese bemcola ngenyongo. Akekho umuntu esimenzelayo okhalayo, bonke sibenzele lento ba-right, ngoba ingubo izele ukuzosiza umndeni, ayizile ukuzocindezela. Besiphendula lapho-ke uNomzamo. Wasichazela kahle Mnguni. Mina nje ngiyabonga bandla kuNomzamo, ngithi nje danki Khabazela ngombuzo wakho, ngoba mina bengazi ukuthi uma ungabe kuthiwa unamathunzi amnyama uthatha nje iDove noma iLux ungene esisefeni noma ebhavini ugeze bese ziyalunga izinto. Hhayi-ke namhlanje sengichazelekile ukuthi cha, suke senza wrong mesithi sigeza sithatha ishower gel ebiza kangaka ama-shower gel kanti awasigezi namabhadi. Hayi, yabona ukuthi kuyadlalwa ngathi. U-Andile uthi hi Sisithenjiwe, what does it mean to dream about bees? Zifuna ngizifake emkhukhwini ngiphuphe 2 days later zafika zakha ekhaya. Manje mengaphupha zifuna ukungiluma. Iy'nyosi, chazani iy'nyosi. Mungabe uphupha ngey'nyosi, zifuna uyifake emkhukhwini. And then 2 days later zafika ngempela ekhaya zakhela. Manje mengabe yiphupha uyiphupha ifuna ukumluma impela. Hayi, ake sizwe ngey'nyosi. Yabubuza inyosi, izinyosi. Iy'nyosi ibutho, iy'nyosi ziyibutho, iy'nyosi ziyibutho. Njengoba kuthiwa ziyibutho nje, kushiwo impi yasesandlwana
mawubona impi ayihlukani impi ihamba ndawonye impi iba nenkosi phakathi so mabehamba bahamba ndawonye bese becontrolwa belawulwa inkosi inyosi zihamba ndawonye zinenkosi yazo umuntu mabemshaya ngemithi bemgadla kuthathwa inyosi zifakwe ukuze lento imlandele inyosi zinamandla kakhulu so umuthi onenyosi wokugadla umuntu awufeyili awubuyi ulambatha ukuphupha inyosi zifuna ukuluma kuchaza kunesigadlo kukhona into enye ebizwa ngamagama ahlukahlukene engifuna ukuyihlukanisa khona into ekuthiwa ziqanda abanye bathi zimivi isintu lezo zinto lezo nezinyosi kuhlukene lokho kuhamba kodwa noma kube kubili kuthiwa ke ziqanda okulumanayo ukuluma uvuvakala bemngaka khona uma uphupha khona kusuke kuchaza ukuthi kunesibango isibango nesigadlo into eyodwa makukhona umuntu ofuna ukuzisa ubuhlungu noma okuphehlela into engalungile ubona ngakho kodwa inyosi zamabutho ngoba zikwazi ukuthi zifana nomuntu ziyathunywa ziye lapho zenze lokho ayihlukani inyosi mayihamba nje uyibona ziyiviyo zithi ziyohlasela so ke lo sisi njengoba zifuna ukumluma nje kukhona umuntu omthumelela ngomuthi othile ufuna ukumshaya inyosi noma ungayiphupha noma ungangayiphupha ize nje kuwe kanti ithunyiwe ifike ikushaye ikulume iginqe phansi ilokho umgadi lapho umngane wakho mthethe Yebo Dr. ngibuyile. Cha asidlule mntama sibheke omunye bese ngithi lapha kungenele sengimchazela. Hayi. Khona bebuza ukuthi kusho ukuthini ukuphupha unyuka umqansa. Kusho ukuthini ukuphupha angikubona ukuthi kukuphi sengilahlekeleke lo mbuzo kanti bengifuna ukuhamba nayo nje one by one kungabikho engizolokhuzana engizoshiya. Okay. Nawo omunye Dr. ngiphupha ngingenelwa amasela kumbe ngisilwa nabantu kungabe kushoni ukuphupha ungenelwa amasela noma ukuphupha ulwa nabantu kuchaza ukuthini? Ukuphupha ungenelwa amasela ezokuphuca impahla noma uphupha ulwa nabantu kunolaka olukhona eyidalweni kwabalele kunombango okhona eyidalweni kwabalele zinjena ke idalo abakamnguni nabakadludla uma bengalobulananga kahle kwaze kwaphuma inyongo yokuqhoyisa kwaphuma izibizo kwaphuma umshado wesintu bahleze bebangisana nawe wena ozaba indodakazi yabo abakini mabeqhamuka nokuhle abasekhaya kumama bayakuthatha bethi okwabo so ugcine wena ubona into zakho umuntu uyazenza zingalungi kanti kubanga abakubuka mama wakho nabakini lo mntwana njengoba ephupha engathi ulwa nabantu akuyena olwa nabantu izidalwa ziyalwa yena mayibona engathi ulwa nabantu abakubo basuke belwa nabasekhaya komama nabantu bafuna ukumnyonyobela endlini bemthathela izimpahla ingxabano eseyidalweni abantu abadala bebodwa bayalwe ngathi intando lakhe bengayiphuca noma bengayisusa.
ivalekile i-mic kasisi. Sengibuyile yabo miphinde ivaleka manje ngizoyiphahlaza le computer. Ngizoyithatha nje ngimane ngiyiphahlaza. Siyangena namhlanje dokotela okhozini ungena ngasikhatsini khona sizokwazi ukuthi sinqamula nini siphinde siqhubeke. Ngicela senze u-quarter-past. Okay, kusho ukuthi sesizophendula lo mbuzo. Iqhubeke ingene imibuzo ngoba ngibona ngazi noma sivale noma kodwa ngibona ukuthi singavali ngoba sizolahlekelwa imibuzo eminingi. Ngenze njani ukuphindisa isilwane kumnikazi waso sishaye yena? Uyakwazi ukuthi usiphindisele isilwane mebethi bakuphosa ngaso ushaye u-return to sender siphindele kumniniso lo bethi ukuphosela wena. Hayi uyakwazi ukuthola nje inyanga ikwenzela umuntu. Ake likhona imithi okuthiwa impindisa nophinda mshaye, izinto lezo ezikwazi ukuthi ma ugadlwa umuntu nawe uma uyisebenzisa bese zibuyela kuyena. So ungakwazi ke. Cela ukubuza ukuphupha umuntu osashona ekhuluma ethi uyagula akekho kahle kuchaza ukuthini? Umuntu mawuze sengathi uma uzwe emngcwabeni kuthiwa lala ngokuthula, umoya wakho awuphumule ngokuthula, noma masibiza idlozi sithi sibiza nina esenalala ukuthula, kuchaza ukuthi umuntu ehlukene nenyama, umzimba wakhe nomoya wakhe kuyahlukana. Umoya ubuyela kuNkulunkulu umnikazi wawo, bese kuthi umzimba ubuyela emhlabathini. Uma umuntu ethi umoya wakhe awumuhle kahle, uyagula, lowo muntu lowo usuke eshone kuney'nkulumo, eshone kuney'nkinga, akalele ukuthula, futhi umoya wakhe awuhambile, uyazulazula. Ikhona into ayenza yaba imfihlo eyaziwa uyena yedwa, angakaze ayitshele muntu. Njengoba esengasekho iyambusa lento ukuthi kazi iyozwakala kanjani lento. Umoya wakhe awuthokozile ngoba kunesimo asazi yena esingalungisekanga. Omunye umuntu siyashaya isikhathi ukuthi afe kungafeki ngoba kufanele aze akhulume lento ayaziyo yena ukuthi kwenze ukuthi nokuthi bese yakhululeka. Yingakho kuthiwa makubizwe umfundisi ezothandazela umuntu amshaye ngomgcobo wokugcina, usuke lowo muntu lowo engafi kungafeki, bese umfundisi enze umgcobo wokugcina ambhabhathise ngawo bese yahamba umuntu. Yilokho okwenzakalayo. Okay, I think esizoyithatha yokugcina manje yanhlale Isaac uthi please uyayincengela nje ukuthi usuphendule lo mbuzo Nkosi yami. Uthi uphupha elele nentombi yakhe kukhona nomunye umuntu erumini angamazi ukuthi ubani lowo muntu nobhuti wakhe elele lapho erumini but ephusheni uzwe ngazi ukuthi akekho comfortable, azizwa kahle. I then called him to sleep with us, abiza ubhuti wakhe bazolala naye. Another dream, ubhuti wakhe beya somewhere, iy'nkomo zibaleke eyodwa ize kuyena. Ukuphuphulele nentombi yakho nanginobhuti wakho la ukhona la erumini, elinye iphupho uphupha beya somewhere nobhuti wakhe bejahwe yinkomo eyodwa ijahe yena ize kuyena. Ungabe kuchaza ukuthini? Kusho ukuthi siphuphulele nomuntu wakho nokuphupha inkomo iza kuwena. Igama lokulala kahle kahle likabili. Ukulala nje uyalala uwedwa, kodwa umuntu mewe wathi ulala nomfazi wakhe kuchaza okunye lokho, akusekho ukulala lokho esikwaziyo.
So ukuphupha umuntu ethi bengilele nentombi yami asazi ukuthi ukulala kokulala noma ukulala kokuhloniphisa okuthile. Ithi impendulo ukuphuphulele lo muntu wakho bese kuba khona nomuntu okhona la endlini eningamazi nize nisabe nibize umfowenu azonilalisa. Lelo phupho ligoqa ukuthi laba banesilwane ngoba ukuphupha ulele nentombi yakho lokho kuchaza ukuthi kunesilwane esikhona lapho kuwe esiphila kuwe esizenza umfazi. Manje mulela lesi silwane wena kuqhamuka nezinye ezamadoda nazo yifune futhi ukuzongena kuleyo ndlu leyo bese uzizwa ungasekho right, okuchaza ukuthi ke lo bhuti obhala lo myalezo unesilwane esumganiselo abamganisela sona esiyindoda siphinde sibe umfazi. Bese kuzoba ukuthi ke ukuphupha inkomo ngathi ziyahamba ziza kuye ngiyacabanga ukuthi lapho inkomo iyithongo, inkomo iyidlozi, ukuphupha nje inkomo kuyidlozi, ukuphupha inkomo iza kuwe kahle ingakugwazi ingakuxoshi kuchaza ukuthi wena kunedlozi elikubhekile eliza kuwe kodwa imbi inkomo emnyama mawuphupha nakhona ufuna ukugwaza ngoba isuke ichaza ukuthi kunedlozi elibi eliza kini. Usahambile kusisi bakwethu njengoba ehlushwa inetwork ngicabanga ukuthi ke uzawubuya ke ngizobe sengingasekho ngoba sengizongena kwenye show la Okhosini FM ama-minute nje ambalwa ngizonyamalala bese ngibuya ke futhi siqedela ingxoxo yethu nenkulumo yethu. Ngiyacela ukuthi ningaphuthelwa imibuzo isazoba khona. Isikhathi sakho sokuthi uhambe dokotela noma sisangawuthatha omunye umbuzo noma owodwa? Owodwa. Dokotela? Ulungile owodwa. I think sekuyisikhathi. Ufune i-iPhone. Bheka lapha. Dokotela. Uyangizwa manje? Uyazwakala ngathi mina engazwakali ngapha. Ayisengiyakuzwa ngithi sekuyisikhathi sokuthi uhambe noma usangawuthatha umbuzo owodwa? Singawuthatha owodwa. Okay. uRose uthi Thokozani kusho ukuthini uma ngiboniswa ngihlezi eweni elihle phambi kwesiphethu esiphuma amanzi amahle ngapha ugogo imali emhlophe ukuze acele ngayo ngaphambi kokuba amanzi ngaphambi kokukha amanzi emfuleni. Ngicela uyiphinda kahle ngijulile ukuyifunda kahle. Uthi Thokozani kusho ukuthini uma ngiboniswa ngihlezi eweni elihle phambi kwesiphethu esiphuma amanzi amahle ngapha ugogo imali emhlophe ukuze acele ngayo ngaphambi kokuba kokukha amanzi emfuleni. Izwakele indlela engifuna ngayo? Izwakele kahle kakhulu. Iphupho lasisi lihlukene
kukhona ke indlela engicela ukuyichaza iphupho nesibonakaliso kuhlukene leli phupho lakhe liclean akahambe empuleni ohambayo ayonikela kukhona into azoyibona ilokho nanokuthi ke siyacela ukusho ukuthi isho embuzo jikelele amaphupho sicele amathathu njengoba sesizobuya manje sibili sicela nime ngamaphupho njengamanje sicela imibuzo ethinta lezi ihloko zonke amaphupho nizongena ngale kwi-channel nenza ama-voice note nikwazi ukusebenza uhlelo ukuthi nisizakale ngawo amaphupho kodwa njengamanje ngoba siyayigoqa lesizini ebesinayo sesizoqala entsha sesisebenza ngenye indlela yiko sithatha imibuzo sicela ukuthi amaphupho niwafake ngapha nibe nendlela yokuwafaka ngale siqhubeke nawo ngapha-ke kuThenjiwe TV ke sidede ngawo sizocela ukuthi masibuya manje singene kulokhuzana embuzweni nje eqondile. Okay, ngicela ukubabhalela inamba yeThenjiwe TV la bazosenda khona amaphupho then udokotela uzokwenza ividiyo awaphendule wonke amaphupho enu. Okwamanje asiphendule imibuzo yeah. Na inamba 067 792 5748 inamba esicela ukuthi abamaphupho babhale kuyona noma bashiya ama-voice notes then azophendulwa amaphupho ecele ngoba ngiyabona hayi maningi la maningi alokhu engenile amaphupho sogcina siphendule bona wodwa hayi amaphupho awamaningi amaningi hayi ngithi ngisabathe iphupho hayi amaphupho hayi amaphupho hayi yabona uhlelo lamaphupho kusho ukuthi abadeli sesibenzele iy'nhlelo ey'ngaka ngamaphupho basebekuphi labantu hayi abaphuphi kuthiwa dreams come true ake ningiphuphele iy'namba zelotho bakithi heyi abaphuphi hayi abaphuphi wedokotela ngicela nifake eminye imibuzo enganawo amaphupho ulungi Dlamini uthi uSibalikhulu la sanibonani sithenjwe noDr Mnguni kuchazani ukulandelwa yimpukane ezimnyama Yeah kungcono ukuthi uSibalikhulu uyasho ukuthi iswezimlandela impukane usuke egezile kodwa cha ukuze kuzoba lula impukane ezimnyama nje isichitho nje molandela impukane ezimnyama isichitho impukane kahle kahle zidalela ukulandela indle hayi umuntu maze kulandela wena usokunephunga wena ongalizwa eliziwa imvelo nabantu ahamba nabayalizwa kodwa besabe ukukutshela ukuthi yazi kunephunga esilizwa kuwe impukane zichaza ukuthi kunephunga elikuwe eliwumoya ongalungile oziwa imvelo kuphela unomndeni Mofana Thokoza mkhulu uma wembulelwa ingubo uyenza kini noma uyenza enyangeni ungawuthanda ke kakhulu lo mbuzo uma umbulelwe ingubo yenziwe ekhaya kini noma uyenza enyangeni uma umbulelwa ingubo ukwenzela ekhaya kini ngoba kubizwa amadlozi omabili lasekhaya komama nelakini number 2 kuyenzeka umuntu azalwe ekhaya akhulele komalume angakhuleli kubo noma akhulele kubo kodwa kutholakala ukuthi ubaba nomama bashadanga ingubo iqhamuka ngesandla sakomalume uyahamba ukwenzele komalume noma kwenzele kubo awuyenzeli enyangeni inyanga ziyaphambanisa methi woza nembuzi ngizokwenzela la ekhaya kunezizathu ey'ngadala lokho ezinzulu ezingadala ukuthi ugcine sukwenzela enyangeni kodwa umthetho nesintu nesiko ukwenzela ekhaya kini akekho umuntu oqhuma etsheni wonke umuntu unabazali
so ngeke uphelele iboboko ngabe ngisho ihlobo ngabe ngisho cousin uyenzela ekhaya ingubo ungalokothi enzele komunye umuzi. Hayi siyayizwa wayichaza kahle ingubo yenzelwe ekhaya kini awuyenzeli enyangeni awuyenzeli komunye umuzi. Cela sithathe lo wokugcina-ke bese sithatha i-break uzositshela dokotela ukuthi sibuya ngasikhathini muqeda la ngale kuKhozi FM. Usambulo Mngadi uthi bangeniswa kanjani abantu abadala emzini othengwe umshana uma ekhulele komalume abazali bengacacanga. Bangeniswa kanjani abantu abadala emzini othengwe umshana uma ekhulele komalume abazali bengacacanga. Ngiyacela awubambe ngoba sengingena eRadio njengamanje. Ngicela ubambe. Ngicela ubambe. Okay. Njobe sechazile kudokotela sicela ubambe lo mbuzo athi ngushuthe khona sinesukhohlwe sizoqala ngawo. Into esizoyenza njengamanje njengoba udokotela kusafanele aye lapho Khosini. I will set up another stream manje enizongena kusona bese siyaqhubeka. Thank you so much ngokuthi nibuke. Nazi inamba za Dr. Mnguni la u073 497 0584 abadinga usizo lwakhe. Sicela ningakhohlwa ukuthi subscribe lapha ku Thenjiwe TV na ku Thenjiwe Comedy kanye nakhona ku Dr. Mnguni TV. Sizobuya sinike nje 10 minutes so bese siyabuya ke sesiyaqedela ngishuthile ama questions athi ngishuthe lawo okugcina sizowaphendula nawo, but if uzokwazi ukuphinda uyibhala iquestion yakho sicela amaphupho ame kancane njengoba echaza udokotela ukuthi uyowenza ngelinye ilanga lawo amaphupho okwamanje asiqhubeke nje ngemibuzo yelokhuzana. Asiqhubeke ngemibuzo ehlangene nokunye kodwa hayi amaphupho. Siyabonga kakhulu.